Zulu omnyama ondlela zimhlophe nibingelele Indlondlo Eshaya Imfengwane seloshona ilanga. Zingane zakwethu namhlanje ngithake senze sibuke enye itopic singakaze singayibuka itopic ekhuluma ngensindiso. Ukuthi ngabe yini insindiso. Asiqale la ingane zakwethu, ngiqale ngokuxolisa ukuthi angikwazanga ukunifakela amavidiyo ngendlela engihambe ngayo. Ngesizathu sokuthi ngiye ngathi ukuba matasa. Ngangakubeka ngaphambilini ukuthi ngenza iziqu zobudokotela. Kuyenzeka kwezinye izikhathi ngibe matasa okungapheki kwamandla, ngigcine ngasitholi isikhathi sokwenza amavidiyo. Ngoba khona ukwenza ividiyo akuyonto evula ulale uvuke usuyenza, uyicabangisise kahle into ozoyitshela abantu ngoba izobukwa umhlaba wonke into osuke uzoyisho. Zingane zakwethu ikanjena-ke lento. Masikhuluma ngensindiso, sikhuluma ngenkolo ethile engaphansi kwenkolo yobuKrestu, sisho kanjalo. Iyinkolelo ethile engaphansi kwenkolo yobuKrestu enezinkolelo noma enezinsika ezithile ezakha isifundiso sensindiso. Bese kuthiwa abantu abakholwa leyo nkolo basindisiwe. Uma sizoyilandela ngokomlando insindiso la isuka khona indala impela, isindala kakhulu ngoba amasonto okuqala asindisiwe afika eSouth Africa awuqedile 100 years manje ekhona. So sekuyisikhathi esidala ekhona. Zingane zakwethu ngizoqala lana-ke. Kungani ngiqualify ukuthi ngakutshela ngensindiso? Ngoba into ebuhlungu ukuthi utshelwe umuntu ngento kwayena ayifuniselayo angayazi. Zingane zakwethu kanje lento. Ngiyaqualify ukuthi ngingakutshela ngensindiso ngesizathu sokuthi ngikhuliswe ngayo lento, into engiyazi kahle engingafuniseli ngayo. Umama ngithi umkhulu ozala umama ube umshumayeli kwelinye ibandla elisindisiwe, engikhuliswe ngaphansi kwalo kuyibandla le-African Gospel Church. Ngakhuliswa ngemfundiso yaleli bandla, kodwa ubaba ongizalayo yena ube umuntu obesonta esontweni iZayoni Sabatha. So komalume basindisiwe ekhaya, umndeni ogcina izinto zesintu. Ngoba ubaba ubesesuka eZayoni Sabatha wabeseyosonta esontweni lamaNazaretha, iNazareth Baptist Church elidume ngokuthi kwaShembe. Wabesekholwa lapho, wayeseyeka ukukholwa, wayeseyihlalela nje ekhaya, seba umuntu phaqa. So ekukhuleni kwami ngibe sengiyiqonda izinto zensindiso kahle, ngaziqonda futhi kahle nezinto zesintu. Kulokhu kwezinto zesintu kokunye ngikwenzile kakhulu. Ngoba ngazalwa ngembethe, kwavela ukuthi ngazalwa ngembethe afuna ngimiselwe amagobongo, izinto ey'kanjalo ngiyazazi, ngiyakuqonda futhi ukuhamba kwazo. Zingane zakwethu, uma-ke ngikhuliswa ngemfundiso yensindiso, kube nezinto engiziphicaphile ngayazi insindiso ukuthi iyini, nokusuka kwayo, nokuhlala kwayo. Nalokho namhlanje sebekubiza ngokuthi insindiso, okuyinto esingayazi. Asiqaleni-ke izingane zakwethu siyibuke. Insindiso zingane zakwethu inkolo evele kakhulukazi e-America. Iqalwa umfundisi thizeni ekuthiwa uCharles Parham, owathi mayishumayela kwaqambeka lenkolo yensindiso. Nakhona kayiqalanga eyedwa, wayiqala efunde umagazini owakuthiwa i-Leaves of Healing. Lo magazini wayewuthola kwabanye abelungu base-Australia ababeqala i-movement ababeyibuza ngokuthi iZayoni, bethi bayizayoni. Bayiqala le movement yase-Australia babayizayoni. Izayoni zokuqala zazingalithethi idlozi, angikusho ukucace lokho. Uma beliqala abelungu lento yabo izayoni zazingalithethi idlozi. Kwakwabantu ababekholelwa kakhulu entweni ekuthiwa i-divine healing. I-divine healing ukuthi uma ugula uzothandazelwa uze usinde, babemalapho kakhulu. UCharles Parham yena-ke wabesefunda eBhayibhelini esubscribe kulo magazini. Lo magazini wawuhambe ngomkhumbi uye e-America ukuze awuthole. Ngenxa yokuthi ngaleso sikhathi imikhumbi eyihamba kancane, kwakumthatha cishe amasonto 4 ukuthi awuthole. Ngakho wayengawutholi umagazini osemusha, wayethola umagazini asebethe kwabadala. Ebafunde labo magazini wabe esebhala owakhe umagazini awubiza ngokuthi i-Apostolic Faith. Angiphinde futhi wabhala owakhe umagazini awubiza ngokuthi Apostolic Faith, lapha afundisa khona kakhulu imfundiso e-divine healing. Wabe esethola ukuthi eBhayibhelini kunento ekuthiwa ukwehlelwa umoya oyingcwele okanye umbhabhadiso kamoya oyingcwele.
Mawuzofunda umbhabhadiso kaMoya Ingcwele uthola lapha kwiTestamente Elisha la uJohane ekhuluma khona ethi mina nginibhabhadisa ngamanzi kube ngukuphenduka, kepha uye khona ozayo emva kwami ozonibhabhadisa ngoMoya Ingcwele nangomlilo, ombenge yakhe okuwela isesandleni sakhe, umlilo uyoshisa amakhoba, amakhoba oshiswa ngomlilo ongacimekiyo, bese kuvela iy'thelo kamoya. Into ekanjalo yachaza uJohane. So zingane zakwethu, uma isiqala lento yakhe wabe esefuna sebeqala bethandaza befuna lento yokuthi behlelwe umoya ongcwele. Wabe sekuphoqa ukuthi uCharles Parham akaye kwenye i-conference ngoba abelungu bayazenza izinkomfa, bahlangane bahlanganisa imiqondo. Wayezoya kwenye i-conference washiya abafundi bakhe, wathi basale behlola iBhayibheli, bahlolisise eBhayibhelini baze bathole ukuthi umoya oyingcwele mawukwehlela ubonakala ngani. Cha, basala abafundi bakaCharles Parham balifunda iBhayibheli, balicwaninga, bagcina bevumelene ngokuthi umoya oyingcwele mawukwehlela uye ukhulume ngezilimi. Mayifika uCharles Parham wabesethandazela inkosikazi thizeni lapho, yasiyehlelwa yilokho okukhuluma ngelimi kwase kuthiwa sewehlile umoya oyingcwele. Lokho kushumayela kaCharles Parham nokuthandazela abantu bakhulume ngelimi wadonsa omunye umfo owayemuntu omnyama okwakuthiwa uWilliam Seymour. uWilliam Seymour wathi mayidonseka wathola ukuthi uCharles Parham ushumayeza kakhulu abelungu, ngakho ngaleso sikhathi kwakusenobandlululo lunuka phu. Uma lolu bandlululo lukhona kwathi uWilliam Seymour akahlale ngaphandle ayelalela imfundiso kaCharles Parham uzobe efundise ngaphakathi ehleli nabelungu. So ukuqala kwensindiso kuqala kunobandlululo lokubandlululwa komuntu omnyama, into kanjalo leyo. Angeke sikugigiyele, ngeke futhi sikuhlobise. So uma seyiqala-ke lento uWilliam Seymour wayibamba yonke imfundiso kaCharles Parham, wathatha lo magazini kaCharles Parham kwakuthiwa yi-Apostolic Faith, waya endaweni ethile la kwakunabantu abamnyama khona ekuthiwa yi-Azusa Street phesheya, wafike washumayela khona, baphenduka abantu abamnyama bayamukela lenkolo, kwahamba insukwana nabo babhajatiswa ngalamandla, behlelwa amandla, bakhuluma ngezilimi. Kwase kuqaleka lapho ibandla ekwathiwa i-Apostolic Faith Mission, ilona bandla lokuqala elisindisiwe eliqalwe ngabantu abampisholo. Angilazi-ke ingane zakwethu kaWilliam Seymour ukuthi laqambeka kanjani. Kuthe mase kwanda le mfundisi sibonakala kwase kubethi lokhu kwehlelwa umoya oyingcwele bakubiza ngokuthi i-Pentecostal experience. Base bebizwa ngokuthi bangama-Pentecostal, kwase kuthiwa ama-Pentecostal, kwase kuthiwa i-Pentecostalism noma i-Pentecostal movement. Babe sebeyakha idoctrine yabo eyayisukelwa kulo yamagazini okwakuthiwa yi-Apostolic Faith, be-emphasize kakhulu kwi-divine healing abayithola kwiZayoni, baphinde ba-emphasize kwi-baptism of the Holy Spirit ebi-emphasizwa uCharles Parham. Ngona uCharles Parham wagcina ejoyine leli qembu labelungu elibandlulula ekuthiwa i-KKK elibulala abantu abamnyama. Wagcina esebalekelwe la mandla ethu nawo ngobe elandela lento yabelungu. Okay, asikho-ke kulandeleni kakhulu uCharles Parham uthi waphelelaphi. Sila uWilliam Seymour ingane zakwethu washumayela yasiyanda le mfundiso yagcwala imelika yonke. Kwaba khona abathi beqalela bo ibandla, bathi bona bayinhlanganyela kaNkulunkulu base beyibiza ngokuthi yi-Assemblies of God. Yibandla lesibili lelo elivelayo. Kwase kuba khona abanye abashumayela nabo bathi cha, bafuna ukubuyisa lela vangeli likaJesu njengoba linjalo. But they are going to preach the full gospel of Jesus Christ. Nabo bengama-Pentecostal, base bebizwa bona ngokuthi bayi-full gospel church. Ngicabanga ukuthi siyalandeleka lento yethu. Semangaka amabandla asindisiwe manje, i-Assemblies of God, i-Apostolic Faith Mission, ne-Assemblies of God. Abe esefika-ke lamabandla eSouth Africa elafika kuqala i-Apostolic Faith Mission. Ifika i-Faith Mission ebingeyona lento wona usuyibona yiyo. Ebinalo bayabiyoni kakhulu, ukuhlabelela sabiyoni nokwenza sabiyoni. Okuthe mase kufika la eSouth Africa ubiyoni babamukela abantu basindiswa beyizayoni ezisindisiwe.
kwasukeleka enye indoda-ke eyabe seyiphupha iphupho ukuthi ibona abantu abayizayoni begqoke iy'ngubo ezimhlophe bephethe ney'nduku ezimhlophe. Kwabe sekuqala kulelo phupho ukuthi abantu baphathe iy'nduku ezimhlophe ney'ngubo ezimhlophe. Kwabe sekuhlukana-ke ubuyoni namaPentekostali, kwakade kuhambisana endulo. Kwabe sekuhlukana-ke sekuvela izayoni sekusala amaPentekostali. Kwasengathi kuxatshene kanti cha bekuyinto eyodwa. Kuhlukane ngokwemfundiso ukuthi laba sebenemfundiso ethi sebebamba leyo mfundiso. Izayoni nazo ziyakholelwa zingane zakwethu ekwehlelweni umoya oyingcwele futhi ziney'mfundiso ey'ningi ukuthi uma uyilandela uthola lezi y'mfundiso zikhona kwabasindisiwe. Bese kuhluka ukuthi izayoni seyi-integrate nesithunywa zasebenzisa nokunye. Bese bengathi into ehlukile kanti kwakuyinto eyodwa efanayo. Zingane zakwethu uma sesilandela-ke imfundiso yokusindiswa ithi umuntu osindisiwe uzihlanganisa nomoya oyingcwele kuphela. Umoya ongesiwo umoya oyingcwele akazihlanganisi nawo. Okokuqala lokho insika nje abama kuyona yokuthi sikwenza konke impela kodwa nje umoya esisihlanganisa nawo umoya oyingcwele. Umoya ongesiwo umoya oyingcwele asizihlanganisi nawo. Yikho-ke mase bebuyele eBhayibhelini bethathe lamavesi atholakala kwiTestament elidala athi umuntu akangasihlanganisi nemimoya yamadlozi. Bese bephinda futhi bethi umuntu akangazihlanganisi nemimoya engaqondakali ukuthi imoya mini. So imimoya yamandiki, imimoya yamandawo, umoya abantwana, umoya womnono, yonke leyo mimoya abazihlanganisi nayo abasindisiwe. Umuntu osindisiwe uthatha le yanto yobuyoni ye-divine healing. I-divine healing ithi asithathi lutho kepha sibheka kuNkulunkulu ukuphulukiswa kwethu. Ngaleyo ndlela umuntu osindisiwe, zingane zakwethu, akabe sazisebenzisa izinto ezithile ukuthi asinde ngazo kepha ubheka kuNkulunkulu. Asiqaleni-ke ingane zakwethu ukuthi kuphi okunyangeza ukuthatha. Akasisebenzisi isiwasho nhlobo ngafa fi. Akalisebenzisi ichibi, akakusebenzisi okunoma yini ngoba uma kule yanto e-divine healing useyaqhela futhi ubehlanganisa nomoya oyingcwele akazihlanganisi nesithunywa. Isithunywa nomoya oyingcwele izinto ey'mbili ey'hlukene. Ngangayenza ividiyo echaza ngesithunywa nangomoya oyingcwele ungayi-check-a. Zingane zakwethu uma ngabe-ke eseqhelile kuleyo nto-ke sekuthiwa uzokholwa abhajadiswe, amukele uJesu abhajadiswe avume izono. Asiqaleni-ke ingane zakwethu kule phathi yokuvuma kwezono. Ngeke ngayenza ividiyo ekhuluma ngokuvunywa kwezono, kepha ngizothi ukuphinda ngikhele phezulu kuyona. Uma umuntu osindisiwe sekholwa uyahamba ayozivuma izono, azivume zonke izono zakhe ngokuzikhumbula kwakhe. Uthi cha, nakho engikwazi engakona nakhu angashiyi lutho ukuze mase ebhajadiswa kwazi ukuthi cha kubhajadisa umuntu okline yonke into oyiphalaze yonke into. Uma kuwukuthi kukhona la axabana khona nomuntu, insindiso ithi phindela kulo muntu waxabana naye uyomazisa ukuthi usuyakholwa, uzithobe ucela into ethelelo kuyelana axabana khona bisiyadlula indaba yakho. Akukho ukuthi uyisono uzosivuma emthandazweni, asikwazi lonto ekusindisweni, kakukho. Siqala namhlanje kuyinto efikayo. Futhi kakukho ukuthi uzothi uJesu sekugezile esonweni ngakho uzobheka nomuntu wamona. Cha, uyahamba uyobheka nomuntu wamona ukhulume naye udaba lweni lulungise, lulunge. Uma kuwukuthi-ke nakho bengingasindisiwe, sengisindisiwe kanti ngakhulelisa kwakhumalo. Insindiso izothini-ke kulokho isifikile angithi? Ngizothi-ke mina okay sengisindisiwe sengiyakholwa ngisayihlanganisi nayo yonke imimoya kodwa angiye kumfundisi ongiphethe. Mfundisi, ngingakakholwa ngamethisa kwakhumalo, ikhona ingane yami, indodakazi, mabe indodakazi, makuyindodana indodana. So ngiyacela ukuthi mfundisi ngikhulekise ngiye kwakhumalo ngiyothola amandla okubhekana nezinto zakwakhumalo, ngithethe icala lami kwakhumalo. Zingane zakwethu, kule nto-ke usuya kwakhumalo, usuphatha inhlawulo yakhona, usuyayihlawula ingane, usuyamtshela nalo sisi wakwakhumalo. Sengiyamtshela ukuthi sisi wakwakhumalo sadlala impela umdlalo kwavela ingane nangu
uNdlondlo Eshaya Imfengwane omncane usekhona, kepha bekusihlanganisile kakusekho ngenxa yokuthi lento besiyenza kuwukuhlobonga kahle kahle. Bengekho ukukholwa ngoso besihlobonga, sikwazi ukuqhubeka sihlobonga, ngikwazi ukuhlobonga sengikholwa. Isho njalo insindiso. Kodwa zonke iy'mfanelo zakwaKhumalo, uma bethi abakwaKhumalo abanawo amandla okondla ingane, bacela ingane yami ngiyithathe iyokhulela ekhaya, sengiyayithatha le ngane ngenxa yokuthi ngisuke ngingaganiwe. Izobe le ngane isirejistwa ngaphansi kamama kwey'ntweni eziqondene nebandla. Sizothathwa le ngane iyobusiswa esontweni, kuthiwa cha naye ingane kasibanibani ngoba wayezale engakholwa, kodwa isizoba ngaphansi kwesandla sikanina wakhe. Wena ozoqikelela le ngane iyiswa ku-Sunday school, ifundiswe imfundiso yokusindiswa, ikhuliswe ngale ndlela yokuthi umntwana koba ngeyakhe, angayo ukuthi noma esekhulile angasuki kuyo. So kuba yinto ekanjalo bakuthi ekusindisweni akukho ukuthi uJesu uyalithetha icala lakho, no. Ulungisa amacala akho ngale ndlela yokuthi thina esikhuliswe ngayo insindiso sazi nanokuthi awusiqali isikweletu ongazi uzosikhokha ngani. Iminjalo nje bafethu insindiso. Awusazihlanganisi nale moya eminye nomoya engcwele, okokuqala. Okwesibili, uyalungisa amaphutha akho onke. Bese okwesithathu, uyakhuleka. Zingane zakwethu, umgomo omkhulu wensindiso ukukhuleka. Thina-ke sikhule kuleya minyaka abadala bebeba neguqo. Ngisenaso isiguqo nje nami iy'ngane zakwethu. Asikude-ke nala ngihleli khona njengoba ngila. Noma ngeke ngikhombise indawo kodwa akasikude. Si-somewhere nje ngakhona. Uye esiguqweni sakhe, umuntu osindisiwe uyevuke ngo-12 ebusuku akhuleke, acele konke akucelayo kuNkulunkulu, abike konke akubikayo. Bese ngo-4 ekuseni uya esiguqweni uyothandaza. Ngikhumbula ugogoza lubaba uke wachaza ukuthi wakwachaza esaphila ukuthi ama-gospel akudala wawuzwa ngo-4 ekuseni umuzi umuntu esethandaza, ubonta awusekusile kanti. Nangu usibanibane esethandaza esiguqweni, uyomuzi ethandaza ngisho uqhelile usicha. Njengoba ethandaza kusho ukuthi sekusile. Umuzi umuntu esekhuluma ngey'limi esiguqweni usehlelwa umoya, uma usunyukele phezulu kakhulu nange sekhuluma ngey'limi nayo yonke lonto ekanjalo. So bekwakuba nesiguqu bese kuba nesuku olukhethwe lokuthi kuzilwa ukudla, kuyathandazwa ngalolo suku. Isikhathi esiningi-ke bekuba uLwesithathu zingane zakwethu. Ebese siqhubeka-ke usuyodamane njalo uma kukhona izono ezikuvukela endleleni uhambe uyozivuma. Uma uvuma isono-ke ekusindisweni zingane zakwethu, ubungavumi kuphela isono osenzile, nanemizindlo engcolile ekufikela uyahamba uyivuma ukuze uthole ukuthi uthandaziswe, welulekwe, ukhulekiswe, ukwazi ukudlula kulento. Ungahambi uthi uyikholwa ukuthi unemizindlo yakwaSathane, ungahambi futhi uthi uyikholwa unemizindlo emibuzo indlela abanye abantu. Ayikuvumi lonto insindiso. Siphinde futhi uphinde uzihlambulule nangamaphupho, ngoba ukusindiswa ukuthi awukwazi ukuphupha umuntu ongasekho emhlabeni. So makuthi nakho usuphupha ubabamkhulu wakho kanti kade adlule emhlabeni, kuye kufanele uphinde phela uhambe uyozihlambulula cha bathandekayo-ke ningikhulekiseni, nansi impi isivuka ngoba nakho sengiphupha obabamkhulu abangasekho. Bese kukwazi ukukhulekiswe mawukuthi impela impi iyaqonga, kuze kucelwe nabazalwane ongakhuleka nabo, nizile ukudla nithandaze, isuke lonto. Asiqhubekeni-ke ingane zakwethu. Bese kuba yiphathi enye yokusindiswa ethi uma umuntu osindisiwe esefinyelela endaweni yokugana, umthetho wokusindiswa uthi awuyi kokweshela intombazane, cha uyakuphika lokho. Awuvele u-approach intombazane noyeshela, kepha uye kumphathi wakho, kungaba umfundisi noma umfundisi osuke eqondene nalonto. Uma ngabe ukuthi uphethe umvangeli, usuzwa kumvangeli, uyamtshela ukuthi mfundisi okanye mvangeli, sekufike endaweni yokuthi ngiganwe. Ngakho ngicela ukuthi ungisize, bese-ke akusize ekutheni akuxhumanise nentokazi leyo oyibonile. Umuntu osindisiwe zingane zakwethu akaganwa umuntu ongasindisiwe. Ima kanjalo le mfundiso. Ngakho ngaleya minyaka emidala isaqala insindiso, ebewu-8 amabandla ebekuganiselwana namabandla asindisiwe. Bekuyi-African Gospel mangizokhumbula amanye, African Gospel, i-Faith Mission, i-Full Gospel, i-Pentecostal Holiness,
i-assemblies, angisawakhumbuli kahle amanye kodwa aye u-8 ayingemaningi. Kuthe-ke ngokwanda kwensindiso kwase kuba khona-ke, so ey'ngane zakwethu esikushoyo ukuthi njengoba sithe umuntu osindisiwe akazihlanganisi nezinye izinto futhi akakusebenzisi okunye. Uma kulela vesi lokuthi wathi uJesu kobekwa izandla phezu kwabagulayo basinde, akasebenzisi la manzi athandazela kuthiwa o-faith water noma o-holy water. Cha, ekusindisweni ngane zakwethu asiyazi loo nto, ifika manje. Kasinabo futhi o-anointing oil nayo yonke loo nto, lokho kasikwazi kufika manje. Kwanale nto yokuthi you claim something and then you receive it in the name of Jesus, akusiyo insindiso loo nto, kasikwazi kufika manje. So lento yo I receive nakho konke asikwazi izingane zakwethu. Besima kule nto ngale ndlela yokuthi insindiso ihluke ngisho nakulokho kwabapostoli. Abapostoli yebo bethi basindisiwe kodwa basindisiwe ngokwe-Pentecostal bayabaphika abapostoli, ngoba abapostoli bathi hamba uyokholelwa abakini abangasekho. Kanti ekusindisweni sithi awuzihlanganisi nomunye umoya ongesiwo umoya ingcwele. So kuyahluka, sihluka lapho. Ngalo ndlela ingane zakwethu ukusindiswa nje kuyinto kanjalo. Uma usukholwa kusubhajathiswe kwabasindisiwe, usuyaqala uyihlanganisa nabazalwane, kuya ngokwehlelo ke lakho ukuthi nihlele kanjani. E-gospel uyihlanganise nabazalwane, udle isidlo, uhlanganyele nabazalwane, uzihambe zonke iy'nkonzo, unamandla okuzihamba, unikele okweshumi, uhlale waziwa ukuthi ubani, ungumzalwane, uhlale ukhona ubonakala. Insindiso y'ngane zakwethu-ke into kanjalo. Bengekho-ke egxekeni amanye amasonto nasekwenzeni ini, besibeka nje insindiso siyicacisa ukuthi yini, yehluka kukuphi. Busuyabona ukuthi ungabe okwamukelile kuyinsindiso yini noma cha. So zingane zakwethu asikho ekugxekeni, angikho ekugxekeni, angigxeki. Bengikhomba ukuthi insindiso ngokwami ukuyazi into kanje. Lokho ko-anointing oil nokuthi you claim something and you receive it, ngingakutshela nokuthi kuqale nini ukuqala kwami ukubona e-South Africa. Lokhu ko-anointing oil kuqale ngabo-1994 ngokufika kwebandla ekuthiwa i-Universal la e-South Africa. Kwase kuyaqala-ke kuba khona, kwase kuqala sekuvela I receive nakho konke ukuthi you claim something and you receive it. Akukho kudala ngale ka-1994 e-South Africa. So kulula nanokuthi kube khona kamabandla ase-no-faith water no-holy water, kuqale le minyaka yabo-2010 sekuqala sekuthiwa kunama-anointing oil no-holy water no-faith water. Kwasekuqala kuthiwa abasindisi sebethandazela amanzi, bekade kungekho. So zingane zakwethu kuningi esingakukhomba kuba into kanjalo. Uma ususindisiwe usugana, uyubikela umfundisi akuhlanganise nomfundisi ophethe leyo ntokazi. Uma kuthi kwelinye ibandla noma kuwukuthi nisebandleni elilodwa kodwa niphethe abefundisi abangafani, niye nifike nithembisane umshado, ulobole le ntombi usuyikhethile, niganane ngokwendlela e-approvwe yibandla, sekuyazi ukuthi cha sebe ubani ushadile, ushadelwe intokazi yakwabani. Uma kuwukuthi intokazi mhlambe engiyithandayo ikhona sisonta nami mhlambe egantsheni elilodwa, ukusindiswa kuzothini? Kuzothi phela nikwazi ukuthi nithi nithembise nomshado nibe nisegantsheni elilodwa, ngoba kuzobukeka sengathi niyajola. Kuthini-ke ukusindiswa? Kuzothi wena nsizwa hambe kwelinye igantsha uyokhonza khona, uzofika uzihlambulule kumshumayeli wakulelo gantsha ngoba usuzihlambululile vele kumfundisi ukuthi usufuna ukugana. Useyakumukela kumshumayeli, usezothi bazalwane sinomzalwane la uzokakhonze nathi, usibanibani uyihlanganisa nathi ngalesi sizathu. Usuyakhonza kulelo gantsha, intokazi iselele, niyaprepare umshado, kuzoba niyashada, usungabuyela-ke egantsheni lakhe elidala, akubi nasici. Kuba into kanjalo. Lokho ukuthi uzokhuluma nentokazi kuqala bese uya kumfundisi, ubuqili lobo babantu banamhlanje sebeye bekwenze. Zingane zakwethu sibuke nje leyo nto kanjalo namhlanje, sibuke ukusindiswa. Ngokulandela sizothi ukujula-ke sesichaze ezinye izinto, kodwa sithina namhlanje sibukeni insindiso. Ingane zakwethu, Indlondlo Eshaya Imfengwane le, imina lo, uwe lo. Asihlangane la ezansi kuma-comments usho ukuthi ucabangani, okunye sokuxoxa hle kuma-comments. Asibonge.